Asinibingelele enhla nasezantsi lapho nisibukele nikhona kulona lolu hlelo esiza kini ngalo njengamanje sanamukela nje bafowethu sisiwa into ukuthi nihlale kanye nathi njengamanje bibona nathi nesithathozile sihlele kanye nani njengokujwayelekile ke sibonga kakhulu ukuthi nisithathe nisuke la sesikhona namhlanje kodwa namanje sisanxusa senicela kubo bonke abangakabi ingxenyana le channel ngokugcwele ba-subscribe uma ukuthi nje bayathanda ukuthi baqhubeke bathole iy'nhlelo ey'fana nalezi njengalale ngxoxo esinayo enoni kakhulu. Uyobeka usuyilike ivideo uma ukuthi uyayithanda nathi lokho kuyasikhuthaza ukuthi siqhubeke sisebenze sikulethele abantu ngokuhlukahlukene sibe nama shows ahlukahlukene ney'nkulumo ezahlukahlukene kodwa ezakhayo. Namhlanje ke ngathi niyakhumbula umfowethu engihamba naye ngalana kwesokudla nake nambona before kodwa sothi recap kancane sibheke emuva ukuthi kambe wayezothini bese siphatha umfowethu esihamba naye namhlanje umkhulu ngokwesiphiwo sakhe nangokwe profession yakhe sombiza ngomkhulu niyazi ke nani ukuthi mengithi mkhulu usho ukuthi ngqondo ukuthi udokotela wesintu. Sihamba naye namhlanje uzofakaza indaba eyafika nobhuti esinaye namhlanje noma ubuya isibili angixolisi nje ngalokho phazamiseka ukuthi angixolisi. So into engizoyenza nje manje ngizonikeza ivashi zombili ithuba lokuthi zibingelele kunina njena ukubingelela umuntu asho ukuthi kambe yena ubani kuphi kanjani nomunye kanjalo uthi ngicela ukunikeza ithuba. Sawubona mhlonishwa ngiyabingelela kakhulu. Ngisacela nisixolela ngisacela nidlale kwenye indawo. Yeah. Qhubeka mama. Ngiyabingelela kakhulu kubalandeli bonke baBantu TV1. Ngiphinde ngibingelele kumkhulu ngibingelele futhi kumsakazi weBantu TV1. Ya mina igama nguTom ke ya uKing Tom lo. So ngiyabonga kakhulu. Ngikunikeza ithuba mkhulu ukhona nawe hayi umuntu usebenza ngemic yakhe namhlanje. Oh. Umuntu kabingelela. Nibingelela u626 umezwe izinto zenzeka ibreakdown edonsa amanye ama breakdown umsulu wenyembezi kwabakhala umqedwe ehlupheke emzini eminingi. Umvulo wegodle iningi evalekileyo umvulo wamasonto amaningi avalekileyo umlethe wenkululeko kubantu. Amen. Ngiyakubingelela nawe umsakazi wami omuhle kakhulu nobhuti wami futhi ngiyambingelela ngibingelele nababukeli emakhaya. Amen. Amen. Angifuni ukuthi singakuvezi ukuthi mesikhuluma ngokuthi sihleli nomkhulu u626 abantu abaningi bazomazi abajwayele ukubuka lapha omabona kude. Umkhulu ngicela ucacise nje ukuthi abantu abakwazi bakwazi lapha abanye ukuze bengayitsheli ukuthi silande iFong Kong lethu noma silande ipopoza lethu likamkhulu ukuthi akazovela just ukuthi azoyikhuphula kodwa sikhulume ngomuntu owaziwayo mkhulu ukuveza nje ukuthi abantu kambe bangakwazi kuphi. Lana umsakazi wami abantu ngivame ukuvela kakhulu lapha ya makulesithathu la ku channel 260 ngivame ukuvela lapho ngiphinde futhi ngibe umholi webandla leZayoni elivame ukuvela njalo makuyisabatha 1KZN and nginalo ipage lapha ya TikTok elibhalwe uDr 626 ngezansi laselibhalwe ukuthi @marketing1990. Abantu abaningi nje bayalazi lelo page bayazi futhi na ku TV bayazi nje abantu abaningi bazobona ukuthi hayi nangu udokotela wethu. Baba. Awusavezanga ukuthi uzinziphi? Ngokuzinza ngizinze eDurban kodwa ngaphansi kwendawo ekuthiwa iStenga kwaDukuza ya ila ngizinze khona ila ngihlezi khona engenza khona imanga. Hayi siyabonga bekusaya isibingelelo nje leso sifishane besiza naso kodwa nje manje songena phezulu kodaba ke kusheshe nje phela kuyashesha kodwa akangisho ukuthi mangabe sithula inkulumo namhlanje umuntu atatazele isikhathi singakithi. Ngizoqala ukuthi umfowethu esinaye ngapha kwesokudla okuyena ubeyikade izivakashi sethu before ukuze nizokhumbula usikambe wezothi la ekhaya ngizonikeza ithuba qhawela kithi ukuthi ubakhumbuza ababukeli usikambe lawo awulethwe yini uma uqala ufika njengoba sesibuya ngopart 2 nje namhlanje sesivakashele indoda enkulu umkhulu esambana namhlanje 626 awuthathe nje leli thuba ukuthi ubakhumbuza ababukeli lapho ngasekhaya ukuthi kambe wazothi. Yebo mkhulu ekuqaleni bengizobeka indaba lana ngixakekile kakhulu ya bengixakeke kakhulu nawe uyakhumbula ngesikhathi ngifika lana kunzima nginyana lutho ngimpunga
ngibroke kakhulu. Ya so inkinga beyilapha ekutheni ngahamba ngathi ngiyozama laphayana endaweni yasemhlaba uyalingana. So manje izinto zangahambi kahle laphayana kuye. So ilento bengilethela before. Bese kwasekwenze njani mangabe usubuya lapha ke uLanda Dadwa eyilanda lento ayolanda kwake yini wawuthi ulandani wawuthi uzoyenza lento ayolanda walandani lapho emva kokubuya kwakho kwenzakalani usheshise nje ukhe phezulu? Kahle bengiyofuna into yomcebo, bengiyofuna isigubhu mhlonishwa somcebo, ngiyofuna amandla ukuthi nami njengomelaphi ngibe nawo lawa amandla okudonsa abantu kakhulu ngiphakame. So kwangayenzeka kanjalo, izinto zavele zaphambana nje. So that's why ngiye ngafika la ekhaya ku Bantu TV1 ngizobika indaba yami. So ngempela ngabika indaba yami, hayi umphakathi wangizwa msakazi. Ilapho uDokotela 626 oye wavela wathi ndoda mina ngakulekelela ngisho noma ungenalutho awuzokhokha la ekhaya ngizokulekelela nje. Yeah, ngoba ngiyakuzwa nje ubroke unenkinga ufuna usizo. Yeah. Ngizothanda ukuthi ngibakhumbuzeke ababukela ukuthi sasikuvezile before ukuthi vele umuntu oyokwazi ukuthi akusize njengoba ushilo ukuthi awunalutho, lo muntu somqomile sasebantu TV ngokuthi simlethe la sizomveza kubantu live ukuze simrecommend nakubanye abantu ukuthi nangu umuntu uzokwazi ukumsiza. So niyamazi ke umkhulu u626 njengoba sevezile ukuthi uphusha ezinye izinhlelo lapha zakamabona kude. Njengoba sinayela namhlanje iyona ndlela naye sisithe sobunga kuye ngayo la ukuthi asenzele iqiniso lokufika laphana isakhamuzi South Africa sizoyikhalela. Wavela ke nangempela njengoba sinayela namhlanje. So njengamanje umkhulu ngizomlethuka ukuthi asithathe asibeke okuyikona naye akufica ku budi noma kumhlonishwa okuyena wayezoyikhalela lana ukuthi uzocela usizo. Just nje ukuthi umkhulu asithathe asibeke ukuthi hayi insizwa ukuze kufike nje kuthina ukuthi ayisize kungani volunteer ukuthi ayisize ekisizweni kwakhe iziphi ingqinamba abhekana nazo njengoba umfowethu ethi yena kwase kumhlula abuya nakho yini umkhulu ayibona. Nkulu angikunika zethu ngifuna ukuthi ngande ngomlomo ngazi ukhona engakubona lutho nami ngifuna ukwazi. Msakazi wami ngathi mangilobona udaba la lensizwa ngaba nokudabuka kakhulu and then ke ngase ngithi ayize noma ingaphethe lutho nangampela futhi yeza yayingaphethe ngisho 2 rand. Yathi mayifika lapha ekhaya ngafika ngaqala ngokuyihlola kuqala ngoba ngaqala ngokuyihlola kuqala ukuthi kahle inkinga yayikuphi. Ngathi mangiyihlola ngase ngiyithola ke inkinga yayo. Lapha na ke khetha lami kuyasetshenzwa lapha ekhaya lapha kimi. Awufiki mawuzokwenza into obeyathi uzothenga isinkwa nje usukuhamba. Athi mayiqeda ukuhlolwa indoda ngase ngithi kuyithinta kancane ngomunye umuthi obhixwe emzimbeni ngamaqanda ngase ngiyisusa lapha athi linda 30 minutes bese uyogeza lapha. Into eyenzakalayo ke msakazi wami lesikhathi nje lensizwe iqeda ukugeza lapha yana noma ngisaqeda nje ukuyirabha ngamaqanda isalinda 30 minutes kwavele ngezwe kwashintsha isisu ayibothi nansi lento yayichazisa lapha na ku TV ngase ngimbamba ezinye insizwe ngathi kuyibamba maqede yasuka ithe mayiqeda ukugeza la ibigeza khona ifulathela nje nendishi ibuyele endlini kwavele kwaphuma ikati elimnyama lathi ntwi lifuna ukuyongena esigodlweni eminyango washo ukuthi hayi cha indlu iqinile lafela bhampa labaleke lokuleqa umgwaqo la hamba unomphelo. Emveni kwalokho ke ekusuku masengilele into engayibona umfo eyayifakwe kuyena kakhulu ngabe sengimbona indoda eyilele egcekeni inkulu nje le ndoda ingaka kodwa manje kukhomba ukuthi la isingezansi sayo ngezansi iwumuntu ngenhla iwumlungu la ibele zayo ziphuphuza igazi kwangathi kukhona eposition ngitshela abantu ukuthi hey mdonseli lo muntu enihudulele lapha ngaphandle emgwaqweni ngavele ngaphaphama lapha ngabona no man nansi lento le efakwe kulo muntu ngavele ngavuka lapha wathatha intelezi ngathi kuyihlwaya egcekeni ngathi kuyihlwaya egcekeni hayi indoda ke lena ke ngabe sengibuya lapho ntambama ayifake nakhuzeni esifuthweni ekseni ngayiphalaza ngayibuyisela esifuthweni ngayithatha lapho
ngawuyifaka emanzini ayiwashe emanzini ngabuya nayo futhi ntambama ngazoyifaka esifuthweni ekuseni futhi yaphalaza ngazoyifaka esifuthweni ngasuka lapho ngase ngithi mi nakho awubona indlela hayi emveni kwalokho iyokutshela ukuthi kwenzakalani ngoba ngisho nje ukuthi lapha ekhaya awufiki kube ngazi ukuthi uthi nje qo sengifikile uzothenga isinkwa kuyasetshenzwa lapha yakhehla lapha hayi siyakuzwa mkhulu indlela othi nasebenza ngayo nensizwa owakubona mengabe uthi wabona ikati la esekhaya noma ikati la kuphi lelo usulibona liphuma ligijima libaleka noma ikati la aqhamuka nje isidididini no msakazi wami ikati leliya ngicabanga ukuthi kwakuwumuthi owawehla kuyena emzimbeni yabona cause lapha nasinakati lapha lesikhathi nje egeza indawo ayigezela kuyona naye nange ngakutshela indawo nje simple eclean onento yokufika ubeka indishi kuyona ugeze lesikhathi nje sukuma nje nendishi ebuyele emuva lavele laqhamuka phansi enyaweni emanzini lade kwela khona amanzi lavele lahlaba straight la uphuma ngale ngomgwaqo so ikati leli into engayi-experience kulona nengafike ngayibona kulona yinto ewumuthi eyisilwane eyaphuma kuyena egazini yabona so yaphuma-ke yabaleka-ke ngalolo hlobo that's why ungizwa ngutshela ukuthi nasekusuku yabe isibonakala leya ndoda kwayila engaqala ukubona khona ukuthi no inkulu into ibifakwe kulo mfulo emzimbeni wakhe nje ngqo lento ibisemzimbeni wakhe so ingakho-ke ngithi-ke lapha yana bhuti wami mina umuntu siyamkhuculula kunalento ekuthiwa ukukhuculula kumuntu emzimbeni esiqale siyikhuculule kuyena yabona anginayo lento yokuthi lapha ekhaya akwengithi nje for example uthi wena msakazi wami ngizolanda isigubhu mase ufikile bese fike ngithi mina qinsi nasi isigubhu sakho thatha hamba no uyafika nasi isigubhu sakho senziwe siqediwe sesikulindile kodwa ke mana-ke akwesiqale la qala akwesibheke ukuthi kuhamba kanjani emuva khona la usuka khona sizofika esimeni thini kanjani bese sithi qala ukubheka qala masiqeda ukubheka sesizobona ukuthi no wena kahle kahle usadinga ukudlula la udlule la ungaphambi kokuthi uthathe lesigubhu uhambe naso ngoba izinto eziningi ezisuke zishaya abantu bashawa ukuthi abantu bifike izinto othi umuntu mayifika ufike kuthiwa nje bhutu kuthiwa mi kuthiwa nansi into yakho ufike ekhaya wenza 1 no 2 no 3 awuyihlolile lento kulo muntu ukuthi idlozi lakhe noma isinyama noma izintana zegazi lento izofika ivume ngampela nokumsebenzela lo muntu yabona hayi kuyazwakala ngicathi nomunye umuntu uyezwa ngasekhaya ukuthi indlela osebenza ngayo ihamba kanjani na ngicabanga ukuthi yehlukile kwabanye odokotela kakhulu ngathi yehlukile mangabe emkhulu-ke lensizwa uyifake ipopolo lapha ngokwesimo somoya uhamba naye njalo umbheka ngicabanga ukuthi ibhuti wami khona into ofuna ukuyezwa na ukuthi kuthiwa yini ekhona mhlawumbe nowatshelwani kodwa ngicabanga ukuthi umkhulu uzositshela yena ukuthi yena uthi wabona nini athi kweqhawe esihleli nayo nomhlonishwa esihleli nayo yini eyayenziwe yena wayasetshenzwa kwama kanjani njengoba ikhala ngokuthi yena into ayayifuna akuba ayisebenzela ngendlela ayelindele ngayo kodwa wabuya nayo kodwa angasebenza ngale ndlela kwaphambana iy'nkomisho yini kanti eyenzikwa uma ngabe uthula ubuka wena ngokwesimo somuntu msakazi wami into eyenzakala lapha ubhuti lo wathi mayefika bafike bamnikeza into ngaphambi kokuthi bamsule noma bamsuse izinto ezaziyisinyama ezazikuyena egazini owayeyitshethe noma owayezembethe so lonto leyo ayizange izisuswe kuqala kuyena okokuqala lokho okwesibili into eyenzeka lapha basuka lo mfo bamnikeza isilwane basifaka kuyena egazini ukuthi siphile kuyena and then kwasuka kwazotwisteka idlozi lakhe ingakho ubhuti wayesethi njengamanje akusenzeki lutho ngibuye yonke into watwisteka idlozi lakhe into engafike ngayithola lapha yangaze ngamtshela nangathi mina la bakufaka isilwane safike saxabana nedlozi likagogo wakho kunogogo wakho bekukhanyisela ukuze ube nale mali ubunayo ungakasuki uyale bafike le nto yaxabana baze bathwebula ngisho isidala uqobo bathwebula lesi sidala uqobo ahamba naso ukuthi njengoba efika la ebenalesi sidala behamba bathwebula kwayisona basebenza ngaso so ingakho kubhuti wawubona izinto zakhe zayivaleke ngale ndlela ezayivaleke ngayo so kwabiza ukuthi manje ke ufuna qala ngimsuse lento abamthwese yona maqeda ukumsusa lento abamthwese yona ebese ngimkhipha lesi sinyama vele esikuyena egazini maqede izinto zaqhuma zaphezulu ake siqhubeke hayi ngiyayizwa ngokuhle indlela osebenze ngathi cha usetshenziwe kakhulu
Angazi mkhulu ukuthi singathola yini ukuthi wena usebenza ngani lapha, usebenza ngomthandazo, uyathandazisa izinto zifika ngesimo sephupho nje noma usebenza ngokwamandla omoya, usebenza kanjani mhlambe usivezele? Umsakazi wami lapha ekhaya mina ngisebenza ngomuthi. Umuthi yabona masuku ngoba ngithi mina ngi-breakdown edonsa amanye ama-breakdown. Baba. Ngisho inyanga izinto zokudonsa nezinto eziningi abantu izinto ezibavalekele bayilanda lapha. That's why ungizwa ngithi ngi-breakdown edonsa amanye ama-breakdown. Ingakho ithi ngudokotela wabanye odokotela. Lapha ekhaya bhuti wami uma sisebenza khona abantu sibasebenza ngebhuku. Nangu ubhuti wabona sibasebenza ngebhuku. Uyafona khona ubhalisa. Umuntu mayeza khona uyabhalisa kakhulukazi ngoLwesihlanu ngeSabatha nangeSonto. Sithatha abantu abawu-10 umuntu mayeza. Umuntu mayeza ke lapha bhuti wami kunemithi. Ingakho ngithi mina into engiqale ngiyenze eqala ukuhlola. Ukuhlola ke angiphathisi khona. Angifuniseli ukuthi mhlambe wena kwakucha ngutshela nje straight ukuthi wena unenkinga eyenzeka ngesikhathi esukuthi ngonyaka ukuthi yenzeka lana. Siqale sihlole lento yizwa ke manje. Qale sihlole lento masiqeda ukuyihlola lento ebese siqala ke insebenzo yakho ukuthi uzosetshenzwa kanjani. Aweke ngufanisele nje. Aweke ukuthi nanga umuntu uthi uzothatha inhlanga zemali. Usufikile wena. Mawufika angifike mina ngithi nazi inhlanga seyimixiwe gumula ndoda siyagcaba manje. No mawufika nazi inhlanga seyimixiwe seyibekiwe la hlala la ndoda la ithi amakhandlela athi sibuke qhathi kwenzakalana. Bese siyibuka indoda eze ngutshela no la kahle ngaphambi ukuthi ufake lezi inhlanga kumele ukuthi wena udluliswe lana. Ingakho ngithi akafuneki umuntu ofika lapha ekhaya ejahile. Fanele uma ufika lapha ekhaya uzazi ukuthi mawufike ngoLwesihlanu uzolala mhlawumbe uzohambe ngeSabatha. Emveni kwalokho bese ufakwa egumeni ufakwe emanzini. Nangu ubhuti wabona lapha ekhaya nginama 7 seater awu2. Imoto ezingama 7 seater awu2. Leza moto isebenza ukuhambisa abantu emfuleni. Uma isimo siphoqa ukuthi labo bantu abahanjiswe eNakhuzini emfuleni bayosetshenzwa khona. Ngaphambi kokuthi ubuye wena uzothatha lento ubuyisukele ekhaya. Awukwazi ukuthi ufika nje uthi hayi mina bengizela isigubhu. Bese ngithi mina ayinaso isigubhu siyageza ndoda thatha isigubhu sakho ufike ubeke emsamo lapha usikhulumisa usesifikile. Ayikho into efana nale akusona isinkwa lesi niyabona. Lento kufanele siqale siyibheke ukuthi mayifika lapha izosebenza kanjani. Lapha ekhaya umsakazi wami kunamakhamba amaningi ahlukahlukene indlela yokusetshenzwa ngayo. Lapha ekhaya ufike uthole umuntu othi mina ngifuna ukugcatshwa ngalendlela uthi ngifuna uprofeta ngiqeqebule ngazi imfihlo yabantu mayingena. Lento leyo siyamenzela umuntu. Kodwa lento siyakulento ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ufika qale first ikuhloti isimo sakho sihamba kanjani emuva la usuka khona ekhaya isimo sakho simi kanjani ebese sikwazi ukungena sikulandela hayi ukuthi nje ukuthi qo sengifikile ngiyathatha ngiyahamba hayi akwazi ukuhamba kanjani. Kuyasoka mkhulu. Kuyasoka mkhulu ngalo noma ngine moye emlonyeni noma usakhuluma. Amen khehla lami amen. Hayi ake ngithathe intambo ngiziphonse kuwena manje mhlonishwa. Thakathi wendaba. Wayiqatha. Uyozayiqaqa wayibopha njalo suka sila kuwe manje ake siqala sibheke emuva ukuthi yini le eyayisikuthuma kwabantu TV1 wehle usuka ku standard into noma asishi ngalapho usuka emazweni washona phansi wadlula kwabantu TV1 washona phansi wayobheka endaweni zaseKZN koyitenga. Yini le sikuhlupha kangaka nje ulandisa umuntu kodwa sakugoqa ukuthi wena kwasekwenze nje ngoba wayelanda into oyifuna wabuya na. Yini manje le sikwenza ukuthi ungasafuna ukuthi uhlale nalento kwakathakalana. Alright. Ngaya ka umhlaba uyalingana. Mase ngifika ka umhlaba uyalingana ngahlangana nodokotela ke ethize lapha yana. Lo dokotela umelaphi wanginikeza izinto ngoba mina nganyela lapha yana ngithi ngiyofuna isigubhu somcebo. Ngiyofuna amandla womcebo ukuthi ngicebe nami ngikwazi ukukhulisa ikhaya lasekhaya right. So izinto lezi umkhulu lo wanginika zona azanye zangisebenzela kwabheda yonke into ngoba wanginikeza isigubhu amakona uthunje kwakwesami naso semama endlini ngizwa yazi uthule le igubhu kuneminye imithi ke ukugcuma nokugeza yini le imithi eminingi kodwa nje zonke lezi zinto lezo azanye zasebenzela kahle mkhulu zenza lezi kusho ukuthi masifike ekhaya
ngoba ithe masisuka laphayana safika ekhaya, masifika ekhaya sasebenzisa le yokuqala bekuwumuthi loyana omnyama ngithi uyakhumbula ku video yokuqala ngayiqhaza kahle leyo ukuthi bekuwumuthi omnyama lapha sawuphuza ithe masiceda ukuphuza lo muthi lo ophuzwa ngama yogurt. Yebo. Mase sithi siyaphuza lo muthi, siphuza lo muthi ngama yogurt. Lo muthi lo wawungafuni ukungena, so uyabuya manje. Saphalaza ubusuku bonke, sahamba etoilet sahuta kwabamnyama kwabanjalo. Njengaleyo ndlela lo muthi bongakhona, futhi ushisa lo muthi la esifubeni, ushisa lo mnyama lo. Friday kube lo oyi-container encanyana loyana obingathi umqombothi loyana lo sawuphuza kwasiyenza sibe dizzy uthi mawuthi uyasukuma uwe. Hey, lo muthi loyo mhlonishwa indaba yayo inzima kakhulu ngoba mawuphuzile lo muthi uzwa abantu bayakhuluma la endlebeni kodwa kukhuluma into esengathi ipoko, yabona like ungakhathazeki mntanami, bekesela kuzolunga. Uyayibona into kanjalo kukhuluma ama-voice, hey mkhulu uyahleka. Right, mawuthi uyaphuma uphuze lo muthi uphumela ngaphandle, hayi ngeke ubona izinto lapha ngaphandle, ubona abantu, ithunzi kuyahla kuyanyukwa, umuntu uyambona nanguyeza mawuthi uyambonisisa lo muntu awusamboni ukuthi uphelela kuphi, kodwa uyababona nangabantu bakhona. Nayo lento leyo imanyenye indlela la esifubeni, angazi iyenza ayifani nale eshawa ngama yogurt ngoba leyana ivesi ikuphalazise, le ingathi ifuna ukuphalazisa but akuphalazeki kalula. Uyabona, ifuna wena uphuze something, uthatha isandla uyikhiphe ngoba iyahlala kabuhlungu la esifubeni. Ngize ngayichaza ukuthi ngendlela beyiyenza ngakhona nomama waze waba nalesifo sokuthiwa i-asthma attack, ahambe ewa nje noma ayiwele nje ngokwakhe. So kwakukuningi kakhulu ya okwayenzeka kulo ngalesa sikhathi mkhulu. Wasubona ukuthi no lento kusho aphileki hayi vele kwakungaphileki. Ibuphi umgozo wawusubona ngayo? Ubungozi bobuningi kakhulu ngoba kwawonakala yonke into, ngisho nengane lapha ekhaya bezikhala ngokuthi zibona igazi ngoba uyakhumbula lento le samqombothi the time uyiphuzile ngithi ikwenza ube dizzy, ingathi uphuze alcohol 100 plus 200% alcohol ekudaka ngalendlela ngoba lapha yana empedeni ngazwa ingane ikhala, mangithi ngiyayibuka ngabona iphuma igazi ngamakhala nangomlomo. So le ngane lezi beyikhala ngalento ukuthi baba ngisula igazi. Uyabona yonke lento beyenzeka ngephupho noma beyenzeka live straight, uyabona nje ngamehlo ubhekile, hayi into ukuthi uyaphupha olele. Futhi mawuphuzelo yamuthi awulali, awukwazi ukulala, awukulaleki njengoba lo dokotela uthi phuza lo muthi ntambama mawusoyolala ngeke uzulale. Ungamani walala 1 minute, lento le mayingenelele egazini uzozwa ngomlilo uthi 1 iyakutshela ukuthi hey sengifikile manje, ibuye is2 manje ibuya seyinamandla uzwe sokukhala icala ithi la emandlebeni. 3 angeke ulale, uyohlala nje straight ubusuku bonke ngoba ukusuka kwenzeke izinto lapho uzobona izinto kuningi mkhulu. Hayi kuningi kube kuningi kakhulu. Okay, manje ke wahamba ke wahlangana nomkhulu i-breakdown la u626. Yeah. Awusilandiseka futhi lapho ehlanganeni kwakho naye ukuthi uhambo lenu lela banjani ukuze kufika namanje, kukhona yini okubonayo kukusizile ukuthi uye khona? Silandise nje futhi kufikeni kwakho khona
indlela nje owasebenzeka ngayo nokuthi wena yini ewayizwa iba ushintsho noma yikho iba ushintsho ngoba njengamanje sothengisa umkhulu lana asifuni kodwa simthengise ingekho into eyofakazi ephathekayo mekuthi akathengiseki konke lokho kuzovela kwena. Alright, masingena kule iphathi emnandi kakhulu lena ngoba leyana bese sibakhumbuza nje bazoyibukela ku video yokuqala baye lapha bayicheck ivideo yokuqala umuntu athole sonke story kahle yabo kunjalo. So lena manje esikuyo yiyo ke engifuna kuyiqhaza kahle. Ngiyabonga futhi ngisabonga namanje ngiswela amazwi ngiswela amandla okubonga kahle ngizosho kanjalo yabona ya umphefumulo wami uyadabuka kakhulu kahle ngendlela umkhulu 626 anenhliziyo enhle ngakhona. Angimbeki kahle ukuthi nje kubalaleli but yena unjalo isidalwa sakhe nje unjalo unenhliziyo enhle kakhulu ngoba bengingena lutho mkhulu ya mangiya ku Dokotela 66 ya ngahamba nje kanzima mangifika lapha kuye wanginakekela kakhulu futhi njengangathi ngengane yakhe ngalala kamnandi ngengubo empedeni kumnandi wangisebenza nje into nje umkhulu engifuna ukuyisho kakhulu kuye. Ngiyabonga kakhulu ngoba ithe makaqala ukuhlola wayikhipha zonke wangibiza nangegama ungakamtsheli inkathi igama ngangamtsheli igama waletha amakhendlela lapha wathatha induku zakhe lezi ithusi ya ithulusi lakhe lapha ile washo igama wakhuluma wahlola angazi ngizothini ngiswela amandla okubonga kahle. So manje wangeza saqala saqoba lokhu amaqanda ngithi kusuka lento ebusuku ngaba nelinye iphupho engathi ngilandwa kwenye indawo esebumnyameni kanzima futhi ngezwe ukuthi engathi kunezinto ezingidonsayo kodwa kunomunye ongilekelelayo ukuthi angiphume la ebumnyameni ngize la ekukhanyeni. So ngiyambonga kahle uDokotela okwenzeka manje empilweni yami ngiright kakhulu mhlonishwa ukubuya lapha kamkhulu nje ngisase taxini mina ngumuntu othanda igambling kakhulu ngiyagembula mina nje Super Sports Bet Easy Bet Betway ngiyagembula kakhulu ngidlala lo mdlalo lo UK amanamba angezwe noma ngazi into zokugembula ngikho khona right ngidlala iUK so ngisase taxini lapha yana ithe mangithi nya checka ngoba kunento angiyenzela yona umkhulu intindili angazi ukuthi ngayiveza angazi ya ikhona intindili lana wanyenzela yona ayiyasabela kakhulu inamandla ngoba ithe mangithi nya checka lapha yana emshinini ngavele ngawina nje mawubuya kuyo umkhulu first day ngisahamba ekhaya yasabela intindili so kuhle kakhulu kuhle mkhulu kakhulu nje angifuni uqamba amanga ngiyamrecommenda mina kakhulu kuwo wonke umuntu oqolekile osacabanga iDokotela inamandla u626 unamandla kakhulu u626 unamandla wena ke manje ekhaya uma ngabe esimo sasekhaya as before ukhala ngokuthi izingane kwakuzazithi kwehla kwenyuka nje ekhaya noma megula nawe izito zakho evalekile yini osiyibona ushintsho manje ikhona ngempela into ongasho ukuthi i-benefit ukuthi waya kumkhulu ya sikhuluma kumanje ingane zibuyelile esikolweni nami umsebenzi wami ngiyawubona uyakhuphuka ngamandla futhi and then imali iyangena ngiyayibona kakhulu ngiyayiphatha imali noma ngingakaphathi nje lawo ma1000 amaningi but ukhumbule sisanda ukuqala ngithi manje so imali ngiyayibona kakhulu yeah kusayisonto nje sikhuluma ngo5-7 days lapha yana so yeah umehluko wona umkhulu kakhulu ngiyawubona futhi yeah hayi manje
usaqala phansi usafuna ukuthi uqale phansi uyofuna abanye odokotela abazokwenzela lento okade uyifuna before nje ukuthi wawufuna umcebo wawufuna ukuthi ube inyanga usaziwayo? Hayi, angisafuni umuntu ngoba vele sengiright la ngikhona. Usofuna ukushaya manje ngokwesiphila? Manje ngiright futhi umkhulu sikhulumile sahlela kahle ukuthi kuyofika isikhathi la sizohamba khona siye ekhaya ayofike angilungiselele isigodlo sami ngoba okwamanje ifocus ise la kumabhizinisi. Ngizwa kahle. Sikhuphula la kumabhizinisi nami nje amahustle wami eqeleni kodwa nje umehluko wona mkhulu kakhulu engiubonayo ngoba wasinikeza imithi nokuthi umama lapha ekhaya agqume aphalaze kunele igobongo leselishayayo njalo ekseni siyaqhuma umama ashaya igobongo lapha siphalaze naye nje kumnandi konke kuhamba kahle. Yonke into ibukeka ishintshile. Yonke into ibukeka ishintshile, isimo simnandi futhi nje ngisola amandla okubonga. Angazi ngabonga ngithini Nkosi. Hayi siyakuzwa mfunisha siyakuzwa mkhulu ngoba nawu lapha kwezokulapha ngithi. Yeah. Anginikeze ithuba mkhulu u626 ngoba siyavala manje. Amen. Ongalishiya kubantu nje nendlela mhlawumbe ungathi abantu abasondele ngayo nje uzokhipha nama contact details akho abantu abafuna ukukuthinta. Dokotela msakazi wami abantu ngiyafisa ukuthi isikhathi esiningi bangayifuni izinto estradini yabona bangayifuni izinto estradini umuntu mayifuna izinto eze straight ekhaya. Yebo dokotela. Lapha ekhaya bhuti wami uyalokhuza uyafona ubhalise mawufona ubhalisa into oyenzayo uyabhalisa ukuthi ubhalisela lehlanu noma ubhalisela isabatha noma ubhalisela isonto dokotela ukuze mawufika ngolehlanu yabona ubhuti wami ngizokutshela lento yabona abantu mase bebaningi kakhulu abasebenzeki akakwazi umuntu ukungena esigodlweni uthi 1 2 3 4 5 yahlola 1 2 3 asiphuma baningi abantu that's why ilimit yami ithi ngisebenza ngabantu abawu10 kuphela a day. That's why ngithi mangibhalisa ngolehlanu bhalisa i10 isabathi 10 isonto 10 ukuze labantu mabefika bafike baqalwe eqaleni beze bephethwe mabefika ngesabatha bayahlolwa mase ngiqeda ukubahlola bonke bayabuyela ke ntamba mase bethatha insebenzo makufuna ke emanzini bangena emotweni bayahamba baye emanzini so kuya ngokuthi ke khehla lami uzofunani lapha. Ngiyabonga mkhulu ukuthi nje uchaze kafushane kangaka ucacise ukuthi kulula kanjalo nje ukuthi umuntu umefike kuwena enze lokho nalokho nje mayisehamba uzobona umehluko. Kabi Hathi siyawubona umehluko. Kabi umehluko madoda. Kakhulu. Umehluko kodokotela. Cha uyibiza inamba mkhulu abantu abazithola kuzo. Lapha ya khehla lami ngicela ukuthatha la inamba yami ka okuyiyona esebenzayo ngisebenza ngenamba e079 40 92 164 angiphindi 079 40 92 164. Njengomuntu ohlala ebhizi ngicela esikhathini sakho nje ukubabhekela nansi inamba yesibili abantu abazoqinisekisa ukuthi bangena kuyona. Esibili ithi 061 66 36046 so mabengangitholi ke bawungena kulo number leyo. Dokotela. Amen. Amen. Hayi angikunikeza ithuba lokuthi mfunishe nawe uvala uyavala manje. Yebo msakazi. Ngiyabonga kakhulu msakazi. Angithi ngibonge kusizwe sonke nje emhlabeni wonke jikelele ababukeli beBantu TV bafethu ngiyabonga kakhulu ngokungizwa ama-calls angenile mkhulu kakhulu nabanye udokotela baye bangifonela bathi ndoda singakulekelela kodwa umehluko ube la kudokotela 626 umehluko ube la abanye bebafuna imali lesiyasinayo le engithe anginayo kodwa umehluko ube la udokotela 626 wathi yena ndoda zama imali yokugibela yokuza yona kuphela
umehluko ube lapho, hayi ukuthi la abanye odokotela bebafona bathi ndoda singakulekelela zama ne-2000 nayokugibela uze or so uye wavela nge something different. That's why ngichoose yena. So abantu bangamangali nabanye odokotela bangamangali, kodwa ngiyabonga sizwe sethu South Africa yonke, ngiyabonga niqhubeke nje niyenze kwabanye futhi. Umkhulu ngiyambonga kakhulu. Amen. Niyubona umehluko njengoba libona ke insizwa ibonga kakhulu, uyibonga nje into eqhamuke nomkhulu u626 nanku umehluko awubonile kade uveza nje phambi kwenu njengamanje. So ofuna ukubona umehluko nango uDr 626 uzobona umehluko. Amen. I-breakdown. Yeah.